1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, man. 10 multiplied by 10. So, but when the calculator king by king killing it, king by hours. So, I should that was Pettis doing tells pattern fun. And this pet Marcos is on oh, what the other plastic? What's this for? Monel, Marcos of Monel. We should have always to recommend Jenny the Nazi, the garden for them. And say, O party, I'm a hill, I'm a candidate. He doesn't look any idol. Guys, you can say that. Ube pizza. Oh, Marcos, so for no child, which is pizza, man. So I'm pizza. So I'm pizza, Marcos. There's a little kindness of so too loud. So in the lilat, Kube Amalays and Amasim, Kube na Hungry Lion, Kube KFC, Kuba Macho Stingy, Kube Nadama soup. Can't let them drive until I will. And that's in Mauha Bala, Bella Woodley, there's dollars, channels, as big as by the windows of the Zook. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pizza. Yeah, best. I'm doing for no cheddar. We are cool. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. What you drinking now? I'm about to coke. They are cool. I'm there. I come from Marcos. What can I think about 100% liquid 40%? I know. Wherefore? Marcos and I come from Marcos. Yeah. So hopefully those are was kind. Essas ganham moeda, mas isso é como moeda. Assim ainda não alguns obtenha, mas o Marcos. O banho muito amnésia espanhol. Amnésia espanhol, Marcos, como Marcos. 2020. Ban. Como Marcos, baningi nje baneza spawn, baningi ngabasasikhathi. Khona umfana oyongena elikwa owamnikeza isonye sakho. Wayongena yena. Wena oyongena elikwa. Endaweni zokuphuza. Anginongena mina ngiphuze mina Marcos angene elikwa. Ngiphuze mina Marcos. Ungasho ukuthi wawuphuzile ukufika kwawulate kwasezo. Yabona into bathi umoya uthi bakuvale indlebe awusezwana kahle wawuphuzile ukufika. Marcos. Awuphuzile ukufika wawudlula ngaselikho yongena eShoprite. Marcos. Uyakupha. Bese uthi mama ukhuluma nesosifonyo wasebenza lo muntu. Njengoba uzizwa ngathi uyasuza ebusuku usuza into engapheli. Hayibo wathi bu. Yasuza, ngangasuza intombi yami ngiyakhumbula ke Marcos yokusuza. Yeah. Leyo kusuza ke uzosuza umphelo, uzoba nomoya ongapheli usuze la ukhamba khona uyasuza, emsebenzini uyasuza. Uthi yokweshela uyasuza, uyofuna umsebenzi ufuba basuzela uzoba insuzi nje. Ngakho ke kumele uphathe lezi zinto engishilo. Pizza, amakhandlela ngoba ugesi ayibo ngoba kumele ngikhanyisele nendaba kagesi yangiphazamisa kube ipizza amahangri lion zonke into ezithambile so that ngizokhuluma phezulu kwazo isisu sakho sibe right isithambe naso bese ukhipha imali engango 3000 but noma ungakhipha 1000 oyinye uzobe likhipha kancane 1 2 3 wasuza imfala manje uzazelaphi ipizza Marcos. Ngapsambuza hamba mfana ube nento zakho. Marcos, ngizobuya nazo Marcos. Ngizobuya nazo.